Mfundisi Moroti. Siyabonga tata. Likhaya tata. Siyabheka. Yeah, mfundisi imibuzo yethu simple ngoba ngibona ungene late. Into nje ukuthi what tell us a little bit more about your biography qala ngithi, and then yini kulethe Ndonsa after achieve Ndonsa so far, yikuphi ongafisa athi nama goals akho ngalokho osokuachieve, and then yikuphi oleka khona yini ongafisa ukusize ngayo ezindonsa. Wow. Yeah. Asibingelele ababukeli bethu emakhaya. Yeah. Sibingelele uthisha wethu we-interview abafundi baseNdonsa. Lungani Ngema is my name. Ngumfundisi futhi siyabonga ukuthola lethuba. Ngiqale ukuzwa ngeNdonsa years ago. Ngasaba ukuthatha istep sokuzofunda because bese ngithe ukuhamba nangokweminyaka. But ke ukuzwa nokulalela imotivation khona into engidriver eyakasho umfo uthi ke uma ufunda noma usumdala kodwa uba mncane, kodwa uma ungafundi ngisho umncane uba mdala. So leso statement nje sisodwa sangomotivate ukuthi kusizana ukuthi ngithi ngeke ngisafunda ngoba sengimdala, kodwa iqiniso lithi ngalesikhathi ufunda uba young, but ngalesikhathi ungafundi kodwa khona umncane bamdala ngoba awunayo into entsha. So enye ke into mhlambe be-challenge ukumotivate ababukeli bethu ukuthi ukufunda akunayo limitation. Age noma ngabe yani, you can take steps sokuzofunda. Njoba sengishilo kubabukeli ukuthi I'm a pastor, I'm a man and a family, so ukuthatha nje a step to come ukuzofunda, it was not easy for me, kodwa I took a decision anyway ukuthi ngizofunda. So that is my first words kubo bonke abantu abasibukele nabasilalele ukuthi oza nje uzofunda eNdonsa noma ngabe usongaphezulu ka40 noma ngabe una 50 noma ngabe una yiphi iminyaka. Actually iNdonsa kuthiwa is a school of art, la khona kufundiswa umuntu ukwenza izinto, la khona kufundiswa umuntu ukuletha imicabango emisha, ngoba khona abantu eqinisweni Miss Mthelezi ofundile wahlula grade 12 hayi ngoba eyisidomo, kodwa ngoba unento in his or in her heart afuna ukuyenza kodwa isikole asikwazi ukumdriver kuleyo. So iNdonsa ke ithi unasi skill sokufunda music oza, unasi skill sokufunda ukupaint ukudweba abantu oza, unasi skill sokuthunga kodwa isikole ofunde kusona ayikho into ekhulunywa ngokuthunga oza. So siyanimotivate ke babukela ukuthi ozani nizofunda, even next year is your chance ukuthi uzofunda. Ukufunda nje it's a matter of taking a decision. Akukho kunye ukuthatha nje isinqumo uyinikele ngoba kusizana ukuhlala ukuthi ngeke ngingafundi, izingane izosala nobani, kuzolanjwa kuzokwenziwa yonke into. Ama challenge engibekuona this year ngifunda, I cannot tell ukuthi abenjani, kodwa ngiyaphutha each and every day ngoba into ithi uma into ngiye ngayazi that is a lifetime, kodwa mangingazi ngizoqhubeka nokungazi. So ukuthatha isinqumo nje ukuthi uzofunda, it's one of the things efanele ithathwe noma imuphi umuntu osilalele. Ngize lana ke umfundisi uNgema ubezofunda i-keyboard, umusic ngiyawuthanda kakhulu. Umfundisi uNgema zintathu zi4 izinto ezimotivateile ukuthi azofunda i-keyboard. Ngitholile ukuthi uma usebenza nabantu abane skill kodwa unungenaso skill, they will manipulate you. Njengoba uthi nje uthenga imoto awukwazi ukushayela unayo license, umuntu ozokusiza ukudrivela noma ngabe ufuna ukuhamba ngo7 uzokwenza ukuthi uhambe ngo9 ngoba akakuhloniphi, uyazi vele ukuthi you are skillless, awazi lutho. So ngasithatha ke isinqumo nje this year ukuthi uthola ukuthi mhlawumbe umuntu umisa imvuselelo
endaweni yasemakhaya silinde u-keyboard player osuke eThekwini imvuselo liyaqala ngo6 ntambama u-keyboard player khane gibela ngo5 vele uzoyifikela ngo8 isiqala imvuselo vele futhi akanendaba nokuyihlonipha lento ngoba akanendaba futhi nanayo so ngayibuka lento uthi lo muntu ozodlala uneminwe u10 unengqondo efana neyami unamehla afana nawami unamadlebe afana nawami yonke into anayo ayikho into entsha ezanayo uza nje neminwe ewu10 so I do have 10 fingers. Let me just take a decision ukufunda lento ngoba sengikhathele umanipulatewa zinsizwe ezincane ezinolwazi so ke thatha isinqumo ngazofunda angifuni ukuqamba amanga as a pastor ngumfundisi by God's grace on the influence so abantu ngiyazi abanye bangibukelela bazi we libelo kuzodlala ama keyboard ingabe uyashumayela I multitask I preach endonsa I preach mangiphuma ntambama ayikho into engingakazonga ukuyenza this year while I was studying or while I am studying even now so ngingathatha isinqumo ke ngazofunda ikeyboard sibonga ukuthi ke indonsa uma uzofunda ikeyboard imbukeli ayitshela ukuthi pressa leli button elimnyama pressa la because abantu abasifundisa ama keyboard sometimes emakhaya they do that nje ukuthi pressa la sekuphelile kodwa sibonga ukuthi siqalwe with theory i-theory la uzofundiswa khona ukuthi mawufuna nje ukwazi ipiano ufuna ukudlala ipiano you must know into ebizwa ukuthi i-major scale safundiswa futhi leli gama elithi major scale the word major nje igama eliqonda ukuthi ayikho into engenzeka ngaphandle kwayo whether you like it or not you will not play ipiano without i-major scale saqala lapho kwi-major scale because i-keyboard kuthiwe masifunda inama 12 keys sazi ukuthi insizwa zethu lapha edlala ematendeni zidume ngo-F sharp makukhulunywa ngo-A ayisakwazi ukudlala makukhulunywa ngo-F ayisakwazi ukudlala makukhulunywa ngo-G ayisakwazi ukudlala makukhulunywa ngo-E flat ayisakwazi ukudlala so ke ithini major scale ithi major scale I must know all the keys kusho ukuthi njengoba ngizofunda i-keyboard nje la I'm not here ukuzofunda u-F sharp kuphela sengiyakwazi nokudlala u-F sengiyakwazi nokudlala u-G sengiyakwazi nokudlala u-A sengiyakwazi ukudlala u-B and all that is a major scale noma ngabe endonsa bengizele ukuzofunda i-major scale kuphela this year that was going to be enough for me because i-major scale iyona ephethe the whole piano so ngasho ukuthi ngiqalile this year ngafunda i-major scale sengiyayazi wonke ama keys I can play wonke ama keys i-major scale angafiki where we play songs and all that I still need this thing ukuthi nje mawubeka ipiano kimi ngikwazi ukuyixoxa sengiyakwazi ukuyixoxa ipiano mawuyibeka nje ukuthi amabhathini amnyama asho ukuthini amabhathini amhlophe asho ukuthini safunda ngama chords saqala ngezwe nje igama elithi triads khona into okuthiwa ama triads yini ama triads ila qala khona i-chord ngakufunda lokho safunda ngento ebizwa ukuthi ama-7th ngafunda ukuthi uma sengibamba i-chord lami kuma triads sengikwazi uku-add u7 safunda ngento okuthiwa ama-9th sengiyakwazi ukudlala ngingadlali ama-triads kuphela ngadlali kuphela ngama-7th ngidlale ngama-9th safunda ngento ebizwa ukuthi ama-13th sengiyakwazi uku-add kuma chords while I'm playing into okuthiwa u13 so kuningi umuntu njengamanje akufundile kade ngitshela uthisha nje ukuthi ngisho ungangivalele ejele mina for 3 years mangahlala ne-keyboard nje I will not be bored angisho ukuthi ngizoboshwa babukeli kodwa ngizama ukuthi nje indonsa inginike yonke into ebengiyidinga although next year ngisabuya because I still need more because ukuba bengifisa nje ukuthi ngazo F sharp kuphela kufanele bese ngidlalela ekhaya ngidila nazo zonke izinto engiyifundela kodwa I need to be to excel entweni yabo piano makuthiwa nje nansi keyboard noma ngathiwa kubekwa i-north noma ngathiwa kubekwa lokhu uhlobo le-piano I can play i-piano so sengingasho njengamanje ukuthi Mr. Buthelezi nababukeli bonke abasibukelayo izinto engishoda ngazo njengamanje kwi-piano zincane ukunengigayinile
because sengiyazi ukuthi mangiyekhaya yini engiyoyichecka mangihlezi nje kuthiwa njoba ngikhuluma nawe nje ngiyazi ukuthi at least nginomthwalo ongihlalele ukuthi ngichecke i-keyboard mangingena kwi-keyboard nje ngiyazi ukuthi ngiyochecka into entsha engingayazi kodwa enginayo i-information yayo in my head. So siyabonga kakhulu balaleli babukeli sithi wozani nizofunda ngeke uzuyisole bazoqala abantu bakuhleke mawuzofunda usumdala even u-youth bazoqala bekuhleke because abantu bayayeya indonsa kodwa eqinisweni indonsa njengoba ubona abaculi abakhulu namhlanje ngazi ngabala ngithini sizwile ngabo la it is true indonsa. So ungayeyi indonsa sizothi noma ngabe impilo ikurejectile nasevarsity wehluleka no-NSFAS wakuthimisa nazo zonke izinto asikho isikole esifuna ukwemukela just register today uzendonsa ngeke uzuyisole. Siyabonga.